Kukho umuntu la. Yebo, amaphoyisa lawo. Unjani mnumzane? Awusukaneni madoda. Unesitayela. Unsombu kakhulu. Yenza kakhulu. Azoke. Uzofika nini nomzane? Usezofika khuleka. Kodwa nini? Kusesikhathi singakanani? Vinke, hambe sitiye lapha emaphoyiseni. Nabo bayazi Raya. Hey, umenzeni wena ubaba wami? Hey, khuluma, umenzeni ubaba wami wena? Ntombi enoshika ngasilutho mina. Uma ngabe khona into eyenzekile kubaba wami uzoyikhotha imbenge yomile. Asambeni. Kungcono vele wehlisa umoya. Uphi? Uyayiboya into enizokwenza yona. Maqhubeka ukusha abantu besifazane. Hey, werayo umphathi omusha njalo loyo. Bekumele ngenze njani? Ngiphethe mina. Ubukhotseni, umgqonyathi nokuxola imali. Mnumzane, yazi mina ngikwazi ngokwanele umthetho mina. Ufakazi, ubufakazi. Uthola inkontileka ukuthi ubambe mina. Kungani ungenanembeza? Ulisola kanjani iphoyisa elilunge kanje ngezenzo zakhe engcolile? Nomzane, ungamvumeli lapho unyuke. Nomzane. Sebethumele uVata kanye noUsali. Lungile. Ubeka khona lapha. Yebo mnumzane. Woza wena. Asihamba. Mnumzane, mawudla itofi ngalesi sikhathi. Ngiyazi inhliziyo yakhe ivulekile. Ngingamtshela ngalokho. Asihamba. Bukela inhliziyo ayiphakelwa njalo ngomsombuluko ntambama kuya kuyisonto makugamanxa ihora lesihlanu ku Star Khanya kuphela.